Tseki puja ka gauta ke tsasitse nyamatsane tse khulu ntse ba dauta nkamba ka shegela bankopa pula diana shapa mankoko sane shapa mankoko sane Nkosi yami ufunani ke namhlanje? Ufuna wena wenze ngathi ungasazi ukuthi ngizeleni la kuwe. Ufunani? Ya singayiphinda futhi uthande baby. Nkosi yami. Awufuni sibe relevant kuna nawe vele. Angifuni. Sibe delight njenge Sprite like siflowe nayo baby girl. Angifuni. Angifuni. Wenze ngathi ungithanda. Wenze kanje man. Mangathi angikuthanda uzothini? Usuthi me kujonje ngendlondlo. Uzokujonja nje ifoni. No choose. Angichoose. Awuchoose. Tshele mina ngichoose. Uchoosani wena? Uchoose ifoni. Uchoose ifoni. Ngiyadlala ngithatha wena. Uthatha mina? Nkosi yami. Noma bangabetha amamiliyoni ngithatha wena. Mina ngijole negebemu. Angijole negebemu. Usuthi uyangijaja. No, angikujaji but angijole negebemu. Sengisho. Uvenze usengiphandela wena phela. Uzontshela abantu? Awu. Angiyojabula. Angiyangijabule. Uzwisa abanye abantu Cha ubuhlungu. ngithi imali Ezabantu. Mina ngeke ngikhone ngahamba ngikuthande impela kodwa impilo iyabiza mina ngiyozala ngikhohle ukukutshela ukuthi ngithole distinction kwi-maths. Ayi mzala la uthandikeza ngathi manje ukuqala ngawe. Hawu sisi obekumele ukusho ukuthi uyangibongisa u-actor njengomuntu onomona phela manje. Kuhle ngikhathele nawe uyangikhathaza after sikhulumile ngibona umuntu wami. Hawu sisi umuntu wakho siyabhala nje kusasa ufunda nini? Hayi kuhle kangani. Hayi bo Chomi, hayi bo Mpilo. Hayi bo lo mntana. Yo, hayi. Sawubona bhuti wami. Ufunani manje ngaphandle ngoba kubukeka ngathi if ungaba ngumsindo uzongijambisela ngiconnectile phela la next door mfisi. umagogo makakubonisa enkingeni uyamazi ukuthi unjani. Anyways come on vele sike. Asikela kuhambi kahle ngiphasile ngithola distinction kwi-maths. That's nice. Nekodwa umngane wampilo unomona yazi. Come on man. Hayi ngithema ngimtshela nje wangenzela itayela nje Makayazini ngoba usazijabulela ngakumoshelanga yabo. Wena ungandaba ungabi nendaba ukuthi abanye abantu bathini yabo. Wena sivele ucelebrate nokujabula kwakho yabo. Kodwa bakade nabafana. Hayi abafana bhuti hayi mina ngizingeniza abafana. Hey sengihambe ngiyomvilo khola ngibona ukuthi khamba kanjani ne. Hayi awungishiyeke mina mfethu ngisaconnectile phela unlimited wifi. Hayi wena. Yes. Iphetha line afutha malanga bi amavesa pusisiwe lodumthola mbi baptize ngama harmonies dedela uphimbo ojulile khathale demoni ngalama line afutha malanga bi amavesa pusisiwe lodumthola mbi. How are you doing? Okay. Hayi mani ngiqopha ubuhle bakho man. Uthi ngenze ngiyivike kuqala nangosikhuma mfethu isiqopho sokolo boja boja ngikuni bathi idle khola emakhamnikazi endoni. Ngasazi legama lakho mama ngakubiza mfethu ngabe ubani igama lakho wena umuhle kanje? Awufisa ukungazi. Ngiyafisa mina ukwazi ngoba nawe uyafisa ukungazi. Angifisa ukwazi. Buka lana mama. Uthatha inhliziyo yami. Ngise. Uyenze yakho. Kube yikhaya. Kube kuyilithu. Ngakho ikhaya. Ngizongithini ngakho ikhaya nawe mama ngiyathanda kakhulu. Ngicela Uyazi. nokubona kodwa awu. Madoda angazi singakuthini mfethu kodwa awu awayenza amaphupho ami mama mfethu angisakwazi ukulala ebusuku yazi. Ngicabangana nawe. Sondela phela. Let's build this. Siyasho nesingisi. Builda ini. Buka la. Lalela mina ngitshela. I like what I see. Singisi leso. Akumini. Nami ngiyakusana ngibona kuwe. Buka la nami mfethu. Ngikuthatha inhliziyo ifake. Ngoba nami ngifuna ukuyinika wena. Nengoma ziyasho nje. Siyabhuti ngimoshela isikhathi. Ngomazana. Hawu. Ngitsana kanje kodwa. Hawu. Hayi. Izoke mama. Mama. Enhle kanje. Mama zumuhle man. Azongigama nambanyana uningipha kumele. Ngimele ukuthi ngenzani? Yeba. Uthando.
Thando lwethu wena nobani? Amantu kungenzi kahle manje. Yabo senze kubiza nawo baby. Alright, uyazenzela. Yazenze awufuna ezinye izinto engizozisola. Uzoyenzani? Uzokugwaza. Uzokwaza mina? Ngithatha ifoni yakho. Ngokugubhela le. Ungafuni izinto engizozisola wena. Umuhle kanje. Aphela noma mama ngajabula. Ubona umuntu omuhle njengawe. Awungisayi manje. Ayonke nje amanamba. Phela. Phela. Ukuba nenkani. Take mash. Ungifonele lapho. Otherwise sohlangana. Seke isikole manje sebamba inkunzi manje emgaqweni. Ethi indaba yakhe la. Lamasimbi entwana mfethu. Lentwana yakho namuthatha ubheke intwana le smart guard. Ingikhumbuza eklasini mfethu bihlezi phuma number 1 njalo mfethu makubizwa ama marks. Lo mfana futhi bethi sayikhukhumeza sethi ufuna ukusatsha ngazi ufuna sheshe ubani ngoba mina ngisabe umuntu wena angisaphi futhi ethale imali siyaphapha wena ungithumele kule ntombazane le angafuni ukuyishela mara manje sengiyayithanda intombazane le yafana mengishada ingdong mfana nezwelana le yangani ngiyami ngizongithini manje uyithanda imali yami uyithathelana uyithanda imali yami ungangiphapheli sengiyaphapha manje uyaphapha mfana ungangiphapheli eqelemba zenza utebs manje nawe umotebs hayi thatha uvayisa shit man uzoshita njengokushibe shit wangiphapheli mfana hamba phela umsetshini uyaphapha wena hamba qolembo mosi uzoba khona abancane sisiphumelela sonke bekuyisifisa sami okwamanje ayisho ngaze ngakuthola uthando olungenza insecure sawubona mama engingajabula kanjani mfethu ukubona namhlanje wangenzela usuku kahle wena ukhathala ukuba isicefe ne hayi buka la mfethu asingazo longiphuphe ngalo uma ungitshila ukuthi mfethu angicema ephupheni yami mfethu ayafethu ngalokho buka lana mfethu sizasengikhohla futhi konje ubani igama lakho impilo madoda yazi ungenzile impilo futhi buka lana ke mfethu ngicela ungene emotweni sele sambe yabo hawu buka la mfethu ngifaka emazweni nenyawo ngiyakhona ukuzihambela ngiyacela nje angikhona ngiyacela ekhaya bangilindile ngifike ungene emotweni But the ones who got my side, I'm talking about my family. They never let me down. They taught me how to be personally. Some other people in the way they will appreciate. Even though they trying to break you down, all the silly. Uphethe imoto yakho la uyiphethe fresh hayi khona ndiyezamile dayo ukuthi nje kunendaba engizwayo lana emphathini ukuthi nirobha bayadabo manje nithe awuyekho kancane ngoba umphathi sokubhekile yabo yami ngathi uzongidina ke manje nawe futhi ungazolinga ulalela abantu la emphakathini mina ngiyaphanda la ngizokuphanda bese uzongitshela ukuthi ngiyenzeni fuck man hayi man ukuthi mina ndiyakutshela kuphela yabo ukuthi ndiyakuthipisa ukuthi abantu sebecabanga isebe uzoshaya abanye mbamo wangithiphi hayi mina wena sothi yami ukuthi ngiphande njani ungijayile andikho la kali ngisitshelelana mina ngiyaphanda ngizokuphanda la umphakathi longijwala kabi ayikho into abangibekela yona etafuleni bese uzongitshela ukuthi ngiphande njani idinga ukuthi yebe wena nje uphuma endaweni zakho otherwise ngidilanga manje ungamthumeli nje uthekwe kanti manje wena ngizongifonela ufuna kuhlabe ngempama ungijwayele kakhulu ungitshenge ubhuti wakho ngalingi njenge ubhuti wakho yini khuluma phela kunamlomo ngishilo nje ukuthi ubhuti wami thatha nami thatha ifoni yakho awungijwayele kabi ungitshenge ubhuti wakho baba athi uzongenza isicefe ba manje uyamfosta ngiyakufosta cabangani oyena usafuna ukuphila unama rights ngiyakhona ukuthi njega ama rights unama rights wena unama rights oyena ufuna kuhlanganisa lapha ngongijwayele kabi wena ngithi bamba le phone wena manje yini ufuna kuhlabe ngempama ungijwayele kabi ali ngijwayele kabi manje ngoba ngikuthanda idebs asenza kanjani angikufuni uyazi ukuthi angikufuni why ungifosta yini i-threat le akusi threat ngiyakutshela ukuthi angikufuni kumele wamkele ukuthi angikufuni yekela ukungifosta futhi mina ngizohamba ngiyokureport uzozisola lezo angeke hlaba ngempama uzozisola lezo Shebile and you are murena wa mata date mudimu kupa mata Abudala ngibuyela namhlanje azokhayithi makabuhle
Right, ayikho wrong ngami ukuthi nje umoya wamphansi kodwa right. Kinga like uyangikhathaza ngoba kokuqala uzanga nasesikoleni wangezanga esikoleni. Kwaba nomuntu okuphoqa ukuthi uthandane naye kubeni ungafuni. Hayi, why ungibuza kanjani? Hayi ngiyabuza nje impilo iyayenzeka. Whatever lento ogoba through yona kumele udlule kuyo uzitshele ukuthi nje uzofuna kulonto leyo and uyeke lento yakho ukuthi ungeze esikoleni ayikho right. Right impilo ungawari right. But anyways ke uzule bathi Steve Davis yakho abantu bakambi kuze estradeni. Ngizwile. Yeah, okay. Makayifani nayo lento lena yazi. Impilo mina ngifuna nje esontweni hayi ngizokubona. Buhle soyahamba kanjani sisakhuluma ngesontweni ngizoze ngibe late nje bazongishika. Shapa mankokosani Ulariana shapa mankokosani Nkamba kashegela bankopa Ulariana shapa mankokosani Kamajani mfana omncane. Kuyaphila. Hayi man angizange ngakuwe. Bengizocheck ubuhle yazi manje ngikhathazekile ngalomntana kimi. Uzobheka ubuhle? Ayazi mfethu ubuhle mfethu nami kunamalanga ngimtholisisa ukuthi kwenzakalani. Angisamandastand indlela ekuthanga yathi khonto emdlaya ngaphakathi yazi. Yeah manish. Cabanga ukuthi lo mntana lo udinga something man hayi. Angisamtholisisi nje kahle nasesikoleni ama marks akhe dropile khonto off la. Yazi mfethu sizama ukuza necebo ukuthi sithothi kwenzakalani kodwa sengibonga ukuthi uzilo azomcheka ne. Yeah hayi. Futhi okunye ukukhumbuza igama lami akusiye igama ungibize ngaluthi umuntu wamfana ama wife noma yini. MP mega power wena shit. Shamba satule mala uba kibona bayefehlile nantwana kadi batata ka uba Right wawubuza. Hayi malangeni bongekho right manje sisafuna ukwazi usase. Wawuthi bengekho right because ngakutshela ukuthi ngi right. Why ucabanga ukuthi angikho right wena? Akubonakala abantu baningi sebayibona phela ukho right kulama la. Nibonani guys? Awukho right. Anyway awulambanga mina ngicabanga ukuthi sithenga inyama manje ngilambile. Ngiyayifuna yona inyama maka ngibona ngathi ayiziba le ndaba le. Angizibi ngi right njengoba ngisho ukuthi ngi right angizibi indaba. Mara uyazi ukuthi ungakhuluma nami. Ini? Hayi. Ngone sithenga inyama sambe ngoba manje ayikho lento ngibuzayo. Okay anyways usikhumba kasangihluphi. Wena how do you feel about that? Yena right mara akakuforce mara ukuthi utshole naye. Akangiforce ndawucala ukusho kanje ngendaba zokuforce emijolweni wayi. No ngiyabuza nje kuphela. Hayi okay. Yeah sithenga inyama sambe anyway kuba late. Okay sithenga imali full chicken 40 rand hayi full chicken uqeda okanye sithenga 40 rand. The thing is I am not the only one. I used to be the lonely one. Then I got her with the holy one. Just for the cold nights. Scruple on my socks, now my Lord size. I look the other way cause I'm full of my soul ties. How I talk alone, then I give me some advice. I'm getting better with time. I think it's shiny capture. Nangikho right. Ngenzakalani? Ungibona nje ngisendleleni ngithi ngizakuwe ngizokubuza kwenzakalani ngosisi wami ubuhle ngoba ayikulamalanga. Nami ngithi ngiza kuwe ngizokubuza kanti akekho endlini. Hawu. Mina ngithi ngizombheka kuwe akekho. Ubuhle besesohlangana ngo2 akezange ubuhle. Hayi. Nami ngiworried ubuhle ngelamalanga ngazi kenzakalani ngaye. Ngithi maybe mhlambe nawe uyazi ngizobuza wena. Mina ungibona ngithi ngizobuza wena njengomngani wakhe mhlawumbe wazi kangcono into mhlawumbe khona yakutshela zona mina angitsheli zona yabo. Shuthi ugelo uyazivalela ngaphakathi because ngizamile ukukhuluma naye akafuni. Azini. Bese necebo lokuthi sithole indlela ukuthi sibone ukuthi kwenzakalani. Simbuze ngoba nami ngiworried ngiza kuwe ngithi manje maybe uzongitshela. Khona kushaya amanzi kodwa azini sokuthola yazi. Okay. Hayi izobonana awuthi ngijikeke ngoba ngithi ngizakule. Nami sengizo umuntu akasakhona ukushawa umoya ningifunani buhle uhleli uyiwani la kenzakalani ngithi ngisho ukuthi ngishawa umoya buhle ukho right wangakhulumi nathi hayi ke cabanga le ngifuna ukuyicabanga kunini ngintshela ukuthi ngi right awukho right okay sha sicela sekubhuda wakho hayi ke yazi nina shoni ubani buhle phakathi ufunani wena ufunani
Ubuhleso. Awushiphi inkinga yakho wena. Ngihluphani manje lo. Awushwanga inkomo injama uTebza. Ngoba ngimthanda nohlangana. Mthandi. Isipinto ungitshela ukuthi wena ngikhuluma nawe uzuke ngindaba ngasasi. And then wena uTebza uzomqoma inkani uthanda ungathandi. La ngizwa ngithini? Hey, kimi sifunela mina. Sifunela mina. Ubani obuye ekhaya phethe ibhola lemali like usebenza kanzima kodwa umuntu akaneli yasebe ngeke kube kanje aziphandwa kanjani wena ungithandi ngoba ngathozami mina ngeke ngikhone ngahamba Ngishapha hayi ukuthi nje ndikhe nakubona ngokuya unqola kunoTebza manje la kuTebza ebengakhukhumisa kahle ngifuna igama la kaTebza. UTebza wenzeni? Kuhlangana napho wena. Na fuck off man wena. Enhle kona ulaleli wena ne. Hayi ngeke uzokuthi fuck off wena man. La wena. Ubona manje ngikushele kokugcina. Mangaba ngeke ngizwe. Angazi ukuthi ufuze uzozwa ngani. Sinqoma uTebza inkani uthanda ungathandi. Ngizwa ngithini? Never thought that would happen to me all alone. Fuck off man. Live Campex. Awukanti uVex akaculi. Hey, gela ngazi kodwa la ukhuluma ngeGBV. Uyacula yena mara maybe promote something about GBV. Something like a warning maybe, I don't know. Alright, okay. Yo, what's up everybody? This is your boy Vex Wadamusotu. Let's stand together against GBV. Every voice matters and every story counts. Together we can. Let's bring change in our country. Women for change. Hayi man Chomi, ngathi uyayiziba le ndaba leya. Izolo ubona ukuthi kwenzakalani le ndaba ka7 kwenzakalani? Chomi indaba endele yazi kwenzakalani? Khona umunye umfana Chomi wayengishaya igama like uTebza. Bekangishayela umfana khona ngimtshela ukuthi angimfuni, wathi if angimqomi uzobulala umndeni wami nami uzongibulala. So u7 umngani kaTebza bekazokhulumela uTebza ukuthi wayengaqondi uTebza, then leyo nto yahambela ke ukuthi asishaye. Manje ngilendlela ukuthi ifana nokuthi Phela uthe uzobulala umndeni wami mangikhuluma, wena bozoyenza njani uyimi? Manje wena uzoliyeka le nto leyo. No, I think now it's time for me to go and report this because enough is enough. Nami sengikhathele. Uzokukhumbula wena wedwa uyisandwa sakhe umama awabantwana bakhe. Yinga nomuntu lo man bamba ifoni. Hey wena manje. Yini kanti inkinga yakho ndoda 10,000 miss calls yonke mfonelana nawe. Wangabamba ifoni kanti. Khona enye case engenile manje umntana bekalahlekile emele ubuye lana uzoinvestigate le case kanti wenzani wena? Uhleli lapho uyaza lapho yini kanti umsebenzi wakho? Sinama case amaningi emele siwa investigate yini abantombazane bayafa, abantwana bayafa, abantwana bayalahleka yini kanti umsebenzi wakho? Yes. Uyatopa. And I won't blame me if you hating on me. I know for you it ain't easy with you for me ngwazi. So now if you listen I can tell you something. Mina uConstable Mduduzi imengila ngalama case lawa we-GBV isikhathini esiningi. Namhlanje ngisiza ngani? Ngizobika icala le-GBV. Khona umfana bekangishela ngafuna ukumchoma. Angitshela ukuthi if angimchoma uzobulala umndeni wami nami. And futhi umngani wakhe wangilanda wangitshela ukuthi mangamqomi umngani wakhe naye uzongibulala. Wangishaya ngempama mina nomngani wami. Ngoba sasihleli soyi-2. And mina bengisaba ukukhuluma ngoba uthe uzobulala mina nomndeni wami, bengisabela nomndeni wami. And nakhona ushaya soyi-2 into engayithandanga ukuthi why
bekayenza kanje nokuhle naye angakhuluma ubona lokho ma sesizile la sobika iqala. Into engangithembisayo nokuthi labafana abazolala ababaliwe namhlanje indaba ye-GBV siloko lesidlisa nomphakathi. Kodwa aniyenzanga into wrong ukuthi nize la e-police station. Ngiyanithembisa ukuthi namhlanje nje malala bazobabaliwe labafana. Siyabonga. Bonga nje isikhathi senu. Into ngiyabonga nokuthi nizile la e-police station zokuphatha le case. GBV nje into wrong emele stop manje. Ngizamile ngamandla wami wonke ukuthi ngilise. Kodwa namhlanje nje bazobabaliwe ngithembisa. And you I would rain away mata. Dade mudimuku mata sengijabule ukuthi yonke lento iphelile yazi benisaba ukukhuluma phela akekho umuntu odeserve ukuphathwa kanje. Hey. Ebuhlwenzi into right sinawe uyazi na. Lo mfana lo Tibza wakhona lo mana egula ngekhaya. Akumelanga uxabane nabantu besifazane kanje. Futhi GBV ayivumelelekanga. Akekho nomuntu onama rights ukuthi ahlukumeze umunye umuntu noma amhlukumeza amenze izinto ezingalungile empilweni yakhe, amcontrol nokumcontrol. Ngiyazi ukuthi akusiphutha lami kodwa bengifika ngathi ngibambekile. Bekangithembisa ukungibulala konke lokho kodwa guys yes. Labo yazi uhlezi sinawe. Into ngikuza. Siphakamile bathi support abantu ye-GBV. Singabukela abantu besilisa behlukumeza abantu besifazane phambili. uTebs ngizongitshela yabo lento ayenzile uzokhomba umuzi onotshwala uzokukhokhela lokho akwenzile. He will pay for it ngiyantshela manje. GBV phansi. Ngizasize nyamathane tsekhulu ntsebadauta. Ngamba kashegela bangoba. Pulariana shapa mangoko sani. Shapa mangoko sani. Pulariana shapa mangoko sani. Ngamba kashegela bangoba. Pulariana shapa mangoko sani.